Khumalo. LwakaKhumalo. Bafana bami, njengoba niza la, igazi ligcwele esandleni senu. Ningcolile nje nibulala abantu. Siyavuma. Njengoba ningcole kanje nizofunani la kumina? Oh, kahle kahle thina baba. Besicela ukuthi usisize ngomuthi wokuthi sikwazi ukuqina. Uma ukuthi mhlawumbe sibhekana namaphoyisa noma ukhona amaphoyisa asilandelayo. Nisafuna ukukhipha elinye igazi na? La makhosi amakhulu kuke emuva nokuya phambili sekuyinto efanayo. Lana sizocela induku yokuthi sikwazi ukuqina. Hey! Amakhosi angavumi. Amakhosi ayanqaba. Mina ngiyaphilisa angibulali muntu. Phuma lo! Hayi makhosi. Asibulali makhosi. Sizofuna induku yokuthi sikwazi ukuyivikela. Igazi nilichithise kwenene kumanje. Makhosi. Yebo. Khuluma. Sicela umuthi lana ukuthi siyivikele ngoba amaphoyisa asifuna makhosi. Asisafuni ukubulala nathi. Samakhona. Yabona ke bafana bami. Lo muntu oniwufunayo imina ngukhokho vula mina. Uze ngihlephule phakeshana lenu. Makhosi imali akuyinto eyinkinga. Uma uzokwazi ukusisiza kule nkinga esibhekene nayo njengamanje. Umuthi lo ngininika wona manje. Wethe wahlangana umuntu wesifazane uyaphupha. Ungabuyi kumina uthi mina ngisebenzanga. Umuntu wabaningi wasiza umuntu la. Shiyani inkomo intathu la. Ngivule kahle. Lo muntu enginika wena manje ugeze ebusuku entambama nasekuseni niphinde nibuye emavikini amabili nizovuselela hambani yaqala kude ke manje mina kokuvula phunya kumphethe. Hayi hayi ayizwakali. Umuntu wesifazane lutho lutho. Nami umuntu wesimame ngiyayiphikisa bolo. Hayi. Angivumelani.